So much so kangangokuthi even namanje bazalwane, even namanje siyabona ukuthi kwanda umoya wokuthatha kunalokupha. Na uyakhumbula ngikufundisa ngesondo, isondo malihamba lizungeza, isondo malihamba lizungeza, buka nalisondo liyazungeza. Uyabona ukuthi ukuze kube khona okuya phezulu kufuneka kube khona okwehlayo. Bukusisa ukuze ngizokwenza kanjani? Yes, ukuze kube khona okuya phezulu kufuneka kube khona okwehlayo. uNkulunkulu wadala yonke into yaba amasondo. Uma wonke umuntu esefuna ukubala engekho wehlayo, iyami imoto ayisahambi. Phela isondo ilona liletha emotion, even gears iwona letha emotion. It's one of the basic forms of motion, the rotary motion. So i-solar system isondo, ilanga it's a circle in shape mawulibuka lile kude. Inyanga circles, i-DNA circles nakhona, the wheel of the car circle, the gears, things that cause motion, circles. uNkulunkulu wadala yonke, yingakho i-circle ayinaso isiqalo nesiphetho, it's a circle. Yingakho nathi masisuka kuNkulunkulu sihamba siphinde sibuyele kuNkulunkulu, it's a circle. So uma i-circle iqhubeka indingiliza, uma engekho ofuna ukwehla ukuze kunyuka abanye, angehle mina uphakame wena. Athi uJesu ngibhabhadise, athi uJohane hayi nawe ngibhabhadise, laqhubeka wehla uJohane wakhuphuka uJesu, wehla uJesu bakhuphuka abafundi, behla abafundi lakhuphuka ibandla, lehla ibandla laphakama udumo likaNkulunkulu, laba babebulawa. Namhlanje kwenzeka the opposite, abantu bayaphakama. Uyabona ke uma sesiphakama sonke, isondo lingasa rotate, seliphakama, imoto ima ndawonye, siye phezulu. Yabona njengoba siya phezulu, sizofika la khona sicollapse, siyobhamazeka phansi. Isondo asikuzwe lokho, nathi thina esiya ngokuya saziwe emhlabeni wonke. Be careful of being famous. If fame comes at a cost, because most of us here are being famous standing on other people's foundation. Iyonyakaziswa le foundation. Uyokwenze njani usule phezulu? Ehla. Ngikhuluma ngani? Ngikhuluma ukuthi mase ubest kuleso skill, train abanye nabo baba best, usungena kwenye indlela wena. Musu ukuhlala ufune kuwena olapha. Dedela abanye. Asi-adopte le culture yokunikezela. Dedela abanye. Ngoba lento yokuba over famous, siyakhumbula bazalwane ukuthi kukhulunywa ngama-species la. Kukhona i-race emhlabeni that is having a decreasing percentage, so they are preserving themselves. Uma uzama ukulwisana naleyo nto yokuthi bayazipreserve, they will directly attack you. So musa ungena impini uNkulunkulu akashongo ukuthi ngena kuzona. Musa futhi ukuzama ukuba nezinto. You don't have to have things. Jesus owns it all. uJesu unalo lonke udumo, unawo wonke amandla, unayo yonke imfundo uJesu. uJesu uthe nje thina asibe ipayipi eliletha amanzi. That's all what we need to do. Wena nje be resourceful before the Lord. Then uzombona uNkulunkulu engenelele empilweni yakho. Be resourceful. Ngiqonda ukuthi yiba ipeni elihlale likhona. Ngiyamaka njengamanje, angive ngilithanda ipeni elihlale likhona. 2, elihlale lino ink already ukuthi ngimake ubhale. So wena okwakho iba ngcwele. Yenza konke okusemandleni ukuthi uNkulunkulu mawufuna ukwenza noma yini, ngikhona mina, ngilungiselele, ngenze. Lento ibuyela ke kube ne-vision, ne-purpose, ne-direction, umbono. I'm telling you,
I'm telling you, exponential things will happen to you. Asibuke, for instance, His Honorable, His Excellence, uProfessor S.D. Gumbi. Akanabandla, akanani, futhi akanayimali eyitheni, kodwa he is extremely fruitful. Extremely, kodwa ayikho into etheni. Ayikho into etheni. And we have learned and observed abantu abanjalo. Nabanye abaningi mawubuza abantu abalazi ivangeli nohambo lwevangeli laseSouth Africa bakutshela ukuthi hayi abantu abaningi nje bamthatha kancane, nama sekufuneka ukuthi kube khona bamupha khona, bamnikeza nje ushintshi nje, bamenza nje noma yini. Kodwa mangibuka mina as a young boy, say wow, this great man is very, very effective and fruitful. Yena nabaningi umkhulu phela awubazali umkhulu wethu, mina ngiyayithandela nje, ngiyamthanda abazalwane uBaba uGumbi, ngimthanda ukufa and nezinto ayidemonstrateayo ukuthi bafowethu asihlangane nencwadi. Incwadi funda, uyabona, ivula incwadi. Ukuqala kwazo zonke izinto kuyivula le ncwadi, yavulwa wanikeza uJesu na incwadi wayivula. Indaba isencwadini. Even naseBhayibhelini uyezwa kuthiwa kwaphakamiswa incwadi enezishayo eziwu7. Vula incwadi. It's biblical lento yokufunda, it's very biblical. Nabafundi bazalwane kuthiwa yayingekho umshini wokufotokopa, wawungekho, okusho ukuthi babefotokopa ngezandla, babebhala, behlala ama-hour bebhala incwadi ezothunyelwa eMlazi, ezothunyelwa kephi, ezothunyelwa, babeyithayipha ngezandla. Babebona futhi ukuthi endleleni iyasha incwadi ingena emanzini, uyayazi ngekhanda uzofika phambili ababhalele mawukuthi aphambili, noma athathe elinye iphepha abhale kabusha. So ingakho iBhayibheli babelazi njengoba bezazi bona ukuthi usikhumba uzoshezi, ngoba babelibhala. So nawe mzalwane, ukuze ungadukiswa abantu, isikhathi seyindukiso lesimanje, ukuze ube stayed, ube rooted, qala manje uyifundise. Ventus, please become. It's me. Ventus, you are disturbing me now. Ventus, I'm here. Quiet. So these are the things that we need to understand and know, good people. Bhala. Sifundiswa nangama-pets. Yazi umuntu onenja noma onomdlwane noma onento ayifuyile, isilwane nje sila, kuthiwa it has some emotional impact or benefits, psychological benefits, because you can talk to them, you can be yourself around them, you don't have to put on a mask before your pet. Your pet knows you exactly as you know yourself. I've noticed something even with the people I'm living with. Their pet can sense if their heart rate is pumping high. You'll find it barking because they're in sync with their pet. How much more you and God? How much more you and God?